Okay. Okwakho lokhu okwakho. Nalokhu okwakho. Nalokhu okwakho. Siyabonga nazo-ke. Nijabule manje ngithi? Yebo. Yini nijabulisa kakhulu ngoba kuyahlangana kuyalingana akekho uthola okuningi kunomunye. Yebo. Siyabonga. Nansi-ke into engifuna ukunicija ngayo-ke namhlanje. Yabo la ekhaya sihlezi sizama ngayo yonke indlela ukuthi sinikeze izinto ngendlela elinganayo. Angithi? Kodwa into engifuna niyazi-ke ukuthi impilo bafethu ngeke izihlezi kanje izinto zilingana kanje. Kuzoba nesikhathi la omunye impilo izomnikeza okuningi kunomunye. Iyona-ke lento egcina yenza abantu bagcine sebeba nenkinga nabanye. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ufunde ngendlela efanayo nomuntu kodwa uma sekubuka isibusiso uthola ukuthi omunye uzonikezwa into enkulu kunomunye. Kusuke kungasho lokho ukuthi wena ubalekile noma khona into e-wrong ngawe. Yabo lento le ukuze sikhule sebabantu abaqotho empilweni kuzoba nesikhathi la kuzofana samukele ukuthi sesikwenzile konke sayikhandla kodwa isibusiso siza ngendlela yaso sisuke siza ngaso. Yes. Kuhle ukufunda wenze konke uyimisele kodwa ungabazondi abasuke benezinto bengafundanga njengawe. Kwesinye isikhathi khona la uzolinyazwa khona ukuthi impilo izoninikeza izinto ezilinganayo kanje ebese omunye wena ephatheka kabi uthi kodwa mina ngisebenze kanzima why sisinikezwe into elinganayo. Yebo lento la so kufanele sifundeke empilweni ukuthi mase sikwenzile konke sayikhandla sakwenza konke okufanele impilo emise sinikeza izinto sivesane samukele sibonge ube nokuthula. Kuyenzeka uNkulunkulu akubusise ngezinto ezibalekile nezinkulu ugcina ungayithokozelanga ngoba iso lakho maliqalaza kamakhelwane ugcina ungasakuboni lokho okuphiwe. Siyezwana? Siyabonga-ke madoda. Ngiyathemba yinto lena ezohamba nani ibanga elide empilweni. uNkulunkulu uthando-ke. Siyezwana? Siyabonga.